sineyingqalabutho kaMaskandi zandulela kweliphakade. Sinobaba umtshengiseni mfowacwenzi Nedane, sinebhova likadikadika umuntu ekhathele buye ekhuleni mfokakhumalo. Yipi nje mhlambe into ongafisa ukuyikhuluma uma ngifaka igama leNdidane ngifakele kaMgqumeni? Lapho ngangisemncane kakhulu. But iy'ngoma ey'ningi engangiy'thanda ekukhuleni kwami mase sengizwa ukuthi kwakuzikabani, kwakuzikamtshengiseni. Indidane. Mfoka Njomane sengikubuzile ngey'ngqalabutho zasendulo mhlambe esikhule nathi zikhona ngaleso sikhathi. Njengamanje sinomthandeni SK, sino Ndlamlenze uKhuzani Mpungose. Ithini nje inkulumo engathi makufika umuntu ethi mafika izolo khona uSK khona iNdlamlenze, uthini nje uPaula kwakho ngabo? Nami ngathi khona umafika izolo. Ungavele nje nami khona umafika izolo. Hayi ngane ukuthi uqedile mfethu. Mafika izolo into engingafuni ukuthi uhambe ungayenzanga ukuthi ungabatshelanga abantu ukuthi uma befuna uMafika izolo mhlambe bamthola kanjani. UMafika izolo une-page ku-Facebook. uMafika izolo nje kuphela. Capital letter U. Ku-TikTok futhi into efana nayo. Bese kuthi umculo wami uyatholakala-ke. Cabanga ukuthi ey'tolo zonke za-online ikakhulukazi YouTube, Spotify.